Songo uNkulunkulu mntanami. Sothi sikwatsa awumalume. Kodwa mangikhona umphathiso weqanda ma wenzenje omina nawe ngeke siphinde sizwane. Mtana milo igazi la milele yingane ya milele igazi la milele wena noma ungahamba ngizonke lo munye. Kanamulala phandle wena ulala endlini, kanamulala ngendlala wena ulala usuthi, kanamuhamba ngqunu impahla ngiyathenga wena udlulisela kini. Awuthandi nami mawusonto mntanami uyangizonda nami mawuhlukumeza ingane yami hlukumeza umoya wami ma wenzenjeni omina nawe ngeke siphinde sizwane. In this case, blood is bigger than water. The blood that runs in you is the same blood that runs in me. Kanamuli kazdani.